Nkosi. Ekuseni uNkulunkulu wethu ongcwele nonguyise weNkosi yethu Jesu. Sesikhona uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga ithuba Nkosi osiphe lona ukusivusa emfaniseni wokufa uNkulunkulu wethu ongcwele. Abanye uNkulunkulu wethu ongcwele bebehlelile ukuba khona kodwa kwathi ukuthi izinsuku zabo besezibaliwe bangavuka. Akubona Nkosi ukuhlakanipha kwethu kuvuka uNkulunkulu wethu ongcwele. Bakhona nabasebenza imisebenzi esisebenzayo kodwa bangavukanga. Bakhona abakhonza kuleli bandla kodwa bangavukanga. Bakhona Nkosi esizalwa nabo kodwa bangavukanga. Kodwa thina basenzela umusa uNkulunkulu wethu ongcwele. Ekuseni mdala wezinsuku, ekuseni mzali wethu, siyabingelela, siyabonga ithuba elingaka elingasifanele. Yini Nkosi ebesingayikhipha sithi ukubonga kwethu ngomuso ongaka osenzele wona. Kuphela uNkulunkulu wethu ongcwele esikwaziyo ngoNkulunkulu ukuthi izolo inamhlanje inaphakade usayohleze ngoNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukusihlelela inkonzo engaka uNkulunkulu wethu ongcwele. Uma Nkosi behlele thina kuphela ngaba yibanga impumelelo. Kodwa sibonga ukuthi sithe uhlela wawukhona uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyakuncengela Nkosi ukuxokozela konke okungaba khona. Kungabi namandla uNkulunkulu wokuphikisa icebo lakho. Ukuxokozela konke Nkosi okungaba seyimpilweni zale bazalwane. Empilweni yami Nkosi okungaba namandla okuphikisa icebo lakho. Sibonga Nkosi ukuthi icebo lakho salivezile ukuthi liyaphumelela. Sibonga icebo lakho Nkosi ukuthi selihambile kule ndawo. Sikhuluma sihlabelela ukhona uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikhulekela ubukhona bakho Nkosi. Singazizwa sisodwa Nkosi, singakhuluma ungekho, singafakazi ungekho Nkosi. Nayo inkonzo yakho nabebefundisi bephambi kwethu nelikomiti Nkosi lale parish yaseWoodlands uNkulunkulu wethu ongcwele. Sihlalo nekomiti lakhe sibabeka kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele madodana onke amanye uNkulunkulu wethu ongcwele. Sinethemba lokuthi uNkulunkulu wethu ongcwele ngale nkonzo ayofinyelela uNkulunkulu wethu ongcwele idudumo ey'ndlebeni zawo bezwe uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umkhosi ubuhlatshiwe bese uNkulunkulu wethu ongcwele bathatha uhlakala kube yahamba. Udumo lonke lenkosi maluze kuMasiqala ngoKristu Jesu Nkosi manje naphakade. Amen. Amen. Cela sihlale phansi madoda. Amen. Ngifisa-ke bafowethu ekuseni ngifunde lapha kuGenesis 3 verses 1 to 3. Genesis 12 1 to 3. La kufundeka khona kanje. uSimakade wathi ku-Abrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engakukhombisa lona. Ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Ngiyabusisa ababusisayo, ngiqalekise abaqalekisayo. Imindeni yonke umhlaba iyabusiswa kuwe. Amen. Amen. Njengoba usihlalo esinemukele, mangiqale ngokubonga umbono wesigungu sombutho wesifunda priest wokuba sihlangane namuhla ukuzovuselela izifungo zethu kulombutho. Into ke evuselelwayo into esuke ibonakala ukuthi iyaqhima noma iyantengantenga. Avuselelwa nje into ebonakala ukuthi iyaphiya phambili. Noma leyo nto intengantenga ibonakala ukuthi ibalulekile. Ngibonge ukukhona besigungu esiphezulu sesiyingi seseningizimu netheku esikhona phakathi kwethu. Iphuzu kwelokuqala engifisa ukukhuluma ngalo elokubaluleka kwendoda noma insizwa kaNkulunkulu okusekwe lapha kuGenesis 2 verses 1 to 3. Mangibheka lesehluko kule phuzu lokuqala, indoda ibiziwe. Indoda ayikhwetshwanga kodwa ibiziwe uNkulunkulu indoda. So you have a calling
as Amadodana. So if at all you are taking this lightly, you are being called by God. Ukuba wendoda noma ube insizwa. Lokho sibona lapha kuGenesis. Isahluko sokuqala nesibili, uNkulunkulu mayesakhile konke akudaleyo wayesedala indoda. Indoda uyidala ngomfanekiso wakhe. Hayi ukuthi uyidala nje, kodwa wayidala ngomfanekiso ukuba ifuze yena. Uthe mayesidaliwe indoda ngecabanga wayengekavela adala ikhehla. For sure, wayinsizwa. Wayinsizwa Adamu kadala. Uthe mayeseyidalile lensizwa noma lendoda wayesedala kulesifazane. Hallelujah. Ngeke ukubaluleka kwemadoda. Indoda ibalulekile. Nakulesifundo engisifunda manje, uNkulunkulu ubiza uAbraham. Langajika igama lokuAbraham. Later on to Abraham. Ubiza uAbraham. Uthi phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho. Nasendaweni okuyo uye endaweni noma ezweni engiyakhombisa lona. Hallelujah. Amen. Ubiza abantu wayekhona usana. Zazikhona nezipho. Wena nemfuyo eningi masizwa umlando kaAbraham. Uthi phuma ezweni lakini. Nasehlobeni zakho nase uye ezweni uNkulunkulu une-aim ngenhloso yakho. Okwakho ukuthi adhere to that purpose. uNkulunkulu akubizeleyo. Thola lapha kuGenesis 1:27 ukubaluleka kwendoda nokubaluleka kwensizwa le ewu-Adamu. Hallelujah. Amen. Kodwa uNkulunkulu ukhuluma no-Abraham qho, akakhulumi nosana. Uthi phuma. Ifika ukuthi madodana umuntu ngamunye uyayizwela ubizo lwakhe. Umuntu nomuntu uNkulunkulu ukhulumisana, akakhulumisani nomngane wakho noma nentombi yakho pastor mawunayo intombi. Noma nomfazi wakho. Wena nomfazi. Ukhuluma nawe no. Lento ubizo. It's a personal thing. It's not a corporate thing. Into yobizo. Kuthi ungakholwa emndenini wakho akhulume nawe uNkulunkulu as a person. Hallelujah. Abayeke wena usiyodonsa umndeni wakho. Udonse lapho uNkulunkulu abize lapho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So ngiyakholwa ukuthi njengoba ngila uNkulunkulu wakhuluma nona nasengitshela aba-around you. Uthi hayi na uNkulunkulu embiza. Namhlanje indodana ngoba uNkulunkulu ukhulumisane nawe. uNkulunkulu akamncane futhi. Angiyabona manje siyancenga manje. Hayi phela woza mhlangana namadodana. Woza enkonzweni. uNkulunkulu azami phuma, it's a command. Phuma. Ngicela ukuphume. Akasho ngiyala uNkulunkulu. Phuma. It's a command. Hallelujah. Amen. Awanamhla amadodana lezi ziyancena namakholo ancena. Akanceni uNkulunkulu. This is your life. Asuke kubizela kuyona uNkulunkulu. Uma wenze njalo, kunesithembiso uNkulunkulu ayibekile kulelizwe. uNkulunkulu njalo uma yenza into, there is a blessing upon your life. Njengoba kubizile nje kunesibusiso uNkulunkulu abekele sona. Asibuke isibusiso kaAbraham.
Uma wenze wesithembiso uNkulunkulu uyaze unezibusiso azenzayo nomuntu. Kunezwe la ayizokhonjiswa la ayingalazi. A better place. Kungenzeka uzodakeni njengamanje uNkulunkulu uthi phuma odakeni uye to a better place. Kungenzeka kube nesixakaxaka emndenini wakho noma ebudlelwaneni bakho, phuma. Hallelujah. Amen. Phuma odakeni. Unkulunkulu has got a land, a better land for you. Masuphumela kwakwethu odakeni. Hallelujah. Amen. Balengisa inkulunkulu. Kune story ngangixoxelwa sona in my young age. Kwakunengulube ayithanda umnikazi wayo. Hallelujah. Amen. Hey, ayibona ukuthi ingcolile ayigeze ayifaka amaribhini lengulube ayifake endlini. Kodwa the day lana iyoguludela ephula amafastela ijaha udaka ngale ngaphandle. Uthi usuphumile ububuye odake anjalo noma emadodana phakathi kwethu ase sekujabulela uNkulunkulu abuye edakeni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Athi uNkulunkulu ekufaka edlelweni elihlazekile. Ngihambe ngapha koleli sibinde emaplazini. Uyibone inkomo esicrazile la ngaphakathi la ihlelelwe khona. Kuthola lezi inkomo ifaka amakhanda ocingweni zidla ngaphandle. Komile la ngaphandle ngala kuhlaza kapha. You think there is a better pasture than a pasture uNkulunkulu abeke kuwo? Shikosazi wakho umuhle exasi. Beautiful wife. Oh, yakho enhle. Ubuka ngale kwefence notani. Phuma odakeni. Amsabuye la kuwo. Amen. Phuma odakeni. uNkulunkulu unezwe elingcono abekele lona. When you may think ukuthi izwe leli esikulo noma okulona manje lingcono, kukhona izwe elingcono uNkulunkulu abekele lona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Thina si mbewu kaAdamu ezamadodana. Abazalwane bayimbewu kaAdamu bayizindlalifa ngokwesithembiso. Isabelo sika-Abraham ngesethu. Hallelujah. Amen. NjengamaKristu izethembiso athenjiswa zona ziyisikhombisa. Hallelujah. Kulelizwi lengifundela. Amen. Esokuqala yizwe ayithenjiswe lona. Hallelujah. Esesibili ukuphindwa njengesizwe, multiplication into a nationhood. Hallelujah. Wayizoba isizwe esikhulu uma elalelile icommand kaNkulunkulu yokuthi akaphume la ekhona. Hallelujah. Amen. Ukubusiswa wayezobusiswa as an individual person. Hallelujah. Wayezobusiswa in many aspects as an individual. Wayezobaluleka njengoba sisakhuluma ngaye namhlanje. Azekayifuna ukubaluleka kodwa wayezobaluleka uma elandele icommand kaNkulunkulu. Wayezokwenza umehluko. He was going to make an impact. Abraham uma elalele icommand. Umehluko emhlabeni wonke, not just eHaran lapha ekhona. Konke kwakuncike ekuthenini uAbraham aphume alalele icommand kaNkulunkulu.
Phuzu lesibili eliphathelene nokulunga embuthweni engifisa ukukhuluma ngalo. Hallelujah. Amen. Ngiyazi ke ngoba anifundi i-constitution yenu, aniyilandeli ne-service book yenu, ake ngimkhumbuze ekuseni. Ngaleli phuzu lesibili, elesithathu amalungelo nemisebenzi nomthwalo kumalunga ombutho. Ngiyafisa ukukhuluma ngalo. Elesithathu ukuphela kokulunga. Hallelujah. Umsebenzi ka-training ke lo. Sihlalo wami. Ukuthi time and again bakhunjuzwe labafowethu abangena embuthweni. Hallelujah. Ngiyabona ngathi kuyakhohlakala. Asikukulunga. Ukulunga embuthweni buyavumeleka uma indoda noma insizwa imi kahle kwi-province, hayi perishini, hayi kurijini, kwi-province. Ngoba ungaba la eperishini, hayi kuzenze kahle izinto. Kurijini kuzenze, kodwa kuthiwa hayi usikila mkhuba lapho ku-province. Akwazi ukuba yilunga. Ma ugana la eperishini, ugana kwi-region, ugana la kwi-province, ubulunga bakho buyaphazamiseka. Kodwa uvumelekile if ubeyiphethe kahle. Khona amen. Amen. Kwathula umoya manje. Don't be naughty. Ezindodana, ungabe naughty. Iminyaka ingaba kusukela ku-18 years kuya phezulu ukuthi beyilunga. Umuntu losebhabhatisiwe, umuntu loseqinisile. I-constitution yenu ithi hayi ukulunga kugcina ku-18. Akufanele ilungisele yonke sihlala. Ngikhulumile noDube ngiyichecka lento. Akwazi ukuthi iminyaka yomuntu ongena embuthweni ingagcina ku-18. It's 18 and above. Constitution ithi igcina ku-18. Lungisele lokho sihlala. I-constitution isho njalo. Le engiyiphethe. Nansi constitution, that's the latest constitution. Amen. Amen. Nina abazalwane Nkosi umqaqiseka. Umadodana nayo. Amen. Ninayo. This is the latest copy. Ndodana fanele be nayo. Amen. All right. Abalingwa mbona abalandeli la. Abalingwa ufanele umuntu adonse 6 months elandela ingqothovu lezi zithi ngoba ngemva kwethu. Amen. Ulandela la mase mhlanganweni mase nguse uyeza. Umungezi bungaphela ubulungu bakho. Akusinto alibhanti nje. Uba yindodana. Umulandela. Ungayifakile imfungo elandela. Awulandela uyalingwa ngoba kunabalandeli la kumadodana. Second amen. Amen. 6 months ngokwe constitution. Angazi ke ngwembe no friend maphongwana. Hawo umngani wami kulungile noma engazenzi izinto angeke uyafisa ungeke. Kungakho umutho kunje. Mfaka abangani benu la. Akandi yokuflende. Ubizo. Usekhona amini esontweni. Nkosi yami. Imali yobulunga anikele abanye benu. Imali yobulunga on the 18th of June noma before that khiphani imali yobulunga. Wilunga kanjani ungasekeli ukuthi umbutho wephambili. Uzohamba kanjani imali yakhe ingekho? Bangacheka lithi akuvula amabhuku la. Singahlazeka. Avulwe. Utavulwe. On the 18th of
June or before 18th of June Fred phumi imali yobulungu. I-constitution isho njalo. Amen. Futhi le mali imiswe i-province hayi i-parish noma i-region. Madoda lethani imali. Iletheni imali madodana. Ndodana enganikeli, ndodana enjani enganikeli? Ngiyanibukela bafowethu baseweseni. Ngiyakuthokozela ukukhona kwenu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uma ke umi kahle ubamba iqhaza ngokugcwele ezinqoqweni ekwakhiweni nasekuqhubeni inqubomgomo kanye nezinqumo zombutho. Akwazi ukuthi unganikele ebuthweni ungelona ilunga ngokuthi wenze imfanelo zakhona, kodwa hayi ngala uyavulela ngapha kuvalekile. Uyavuleka nangapha namavulelo avuleke nangapha. Mangicheka nibecheke evethi ngiyabona ukuthi right. Uright ukuthi ukhuluma kanjani phakathi evalekile. Hayi man, kahle madodana, usenisiphoxa man. Angivuleki phakathi uvulele nala. I-constitution esho akumina bazalwane, ningangizona ayithethelele bazalwane. Hayi ngithunyiwe bazalwane. Uzoyilungisa le ndaba ningangizoni. Ngithanda kabi. Kudenza into right. Yenza into right bazalwane. Ubamba iqhaza ngisho okhethweni. Akwazi ubamba iqhaza okhethweni, kodwa manje awuzenza imfanelo. Nangena ningazi bazalwane ukwenzeka lezi zinto. Nanazi ukuthi kwenzeka lezi zinto nikathi ngeke. Hlala. Nanazi. Pho indaba ningenzi. Niyadideka, hayi, nifune sithethelele ekudidekeni, hayi, nithethelele, bazalwane bami. Nithethelele. Nakho kokumsebenzi wamadodana. Ukwakha isikhathi sokuza kuNkulunkulu ngomkhuleko nsuku zonke. Wagcina nenikhuleko. Uwedwa noma nomndeni wakho. Sikuye kukhuleka esontweni. Wagcina nini? Ukuzejwayeza ukudlinza ngokufunda nokucubungula izibhalo ezingcwele. Akufanele ngabe siyashoda ngabashumayeli abashumayelayo enkonzweni uma amadodana ecubungula izibhalo. Ngoba sojayi noma ifakaza kuvuthiwe la ibanga lingasizakala. Kodwa sivula ithuba hayi amadodana lutho mina ngihamba kwezindawo angazi mshumayeli wami angazi ngivula ithuba. Angazi ngivule uthi shumayela nina nenze njani madolo nzima. Hayi shumayeli wami lindana angazi ngivula ithuba. Ngeke ngivule ithuba bese nenze njani nihobe ubungule ifundo funda iBhayibheli njengendoda basizakala abantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Nilekelela abanye abangakafinyeleli ekwazini uJesu Kristu. Nifakaze ngoJesu Kristu enamukele nemaziyo nina. Bangakwawo baletha enkonzweni noma abafake ododaneni. Indaba iqala ekungeneni ebandleni. Then you take another step. So ungene emadodaneni. Hallelujah. Amen. Uvame ukwemukela isidlo, Holy Communion. Abanye kuyaphela lenyanga engalibhadi esontweni. Celebrate isidlo la. Inkosi nani lathi. Siyekula hayi ayikho indodana. Ayikho. And yet
kufanele sisondele ngokholo every Sunday if possible ukuze silekeleleke ohambweni lwethu lokomoya. Yes. Sekhona nami madoda. Amen. Ube lusizo ebandleni nasemphakathini. Ukuphila impilo ejwayelekile nokuzidela. Amen. Amen. Limiswa kanjani lo? Hallelujah. Yamiswa ilunga emadodeni. Hallelujah. Limiswa kanjani? Sikwa kanjani ba? Ilokhu ilunga lomuntu. Ilunga liyomiswa okwesikhashana. Kulandela ukucutshungulwa kwesijezu salo mabe lonini. Ilunga liyamiswa uma udaba lwalo selwehlulelwe. Oqala ukumiswa temporarily kusacutshungulwa mase siphumile isinqumo bese siyasiba ilunga. Awumanizo sifune ucutshungulwe qala lisikwe ngokwenza kwayo. Mawusikiwe embuthweni akusho ukuthi awusezukhonza. Hallelujah. Amen. Akusho ukuthi ngoba nakho usikiwe awusezikuzwe inkonzo usohlala ekhaya. Usikiwe khona kodwa usikiwe ukukhonza nokuthi uyilungise izigwegwe zakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Iyuniform uyibeka phansi bawusamisiwe ngesikhashana. Mawukuthi ke sekulungile bese kuthiwa hayi gqoka. Futhi funeka kwenziwe public. Hayi ushophe. Connect. Hayi indaba sekhoneni. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuqedwa kokulunga. Ukulunga kuphela ngokuthi umuntu abizayo. Fake resignation. Hayi ngangami. Nangithi ngangami la hayi ngangami. Fake resignation singaboni nje uqhubeka wenza yonke into kanti wena hayi awusekho nembuthweni. Resign. Usho ukuthi hayi ngisekho embuthweni. Uyazi bazalwane njengomfundisi khona inkinga enkulu eyenzakalayo. Umuntu ahlale alove enkonzo kuyonela ngashona noma esibhedlela sumi bathi hayi ilunga kanjani engazenzi ifanele. Hayi mfundisi hamba visit. Imali yabani engena petrol visit. Yalaba babakhonzayo nabenza ifanele. Uma lahambe wow. Angisho bazalwane ukuthi when we just challenge hayi mazi u100 eyothi mayibuyishiye zu99 ofuna kodwa kufanele nazi bazalwane lento ngikhuluma ngayo usekhona ngithanda Amen. phela ngithanda hayi ngicuma nibheke phezulu hayi ilunga leli hayi ilunga hakufundisa kasayi elungeni kaBenati imfanelo dololo wagcina mhlambe ngena luthe mngeni walokho ihlathi lendodana ukwehluleka ukuba ilunga elibi komhlephaksa uyanqunywa ngenxa isinqumo sokujeziso kwelunga emva kokulala kodaba labo ukwehluleka ukuba sezinkonzweni zombutho noma ezintweni zombutho iziqubo ezintathu sekubalela 1 awakekho ukufa akaxolisile futhi 2 akekho ukufa akaxolisanga futhi 3 akekho ukufa yamsika. Niyayizwa le bazalwane? Amen. Niyayizwa le bazalwane? Amen. Ungathi uma ususikwa bese uphatha kabi. Hayi constitution yakho. Esho njalo. Angiphethe.
okokusho kwelungu malishonile ilunga ke kuyaphela. Hallelujah. Namhla ke ngiyafisa ukuba sonke ke sibuke kabusha ubizo lwethu njengamadodana. Ake siphume kwesidwayelo. Ake siye lapho sithunywe khona ngokubizo lwethu. Ake sibe isibusiso ebandleni nasemphakathini egameni likaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Amen.
Kristu inkosi. Uyabusa. Ngixolela-ke bantu umkhuhlane kancane. Kodwa-ke angibonge ithuba nje lokuthi ekuseni ubaba uNkulunkulu angigcine ngevuke ngisithole sengila kanye nabazalwane. Ngixolela Nkosi yami sengiyokubambela. Ngesonto edlule ngangisenanda ngashiya wonke i-plastic wama-waistcoat. Indodana ithi 62 January. Ngiqondoze 8:15 kwasha 22 avule mhlawumbe ngigcine sekuvuleka ingawongeleti. Mhlawumbe ke ubaba uNkazi useke wathinta lapha nalapha njengoba sifikile nje okwami sekuthi nje nginikeze isithombe ukuthi sihlangene ngani singathi masihamba sithi siwumbutho angazi ngibeka kanjani sizwakale lento kaBernard Mizeki. Uyabona mawuthi kanjalo ngezindlela umbutho usungulwe uBernard Mizeki. Ngizama ukuthi ngihlukanise. Umbutho awusungulwanga uBernard Mizeki. Umbutho wakhe-ke isikhathi uBernard Mizeki esengasekho sibuka imisebenzi yakhe. Yes. uBernard Mizeki bazalwane waye umuntu njenganathi sonke lama ubheka njengoba sila sisuke emakhaya seza endaweni yokusebenza sifuna umsebenzi. 100% wethu njengoba silana nje ngoba akekho ngathi uzalwe nje la sikhona sisuke endaweni saya siyofuna amatoho ukuthi siphile. uBernard Mizeki ke naye ke uzaliwe naye baba noma wakhe ngo-1861 waphila impilo yakhe yasekhaya eMaputo le Mozambique la izalwe khona. Wahlala wabuka ukuthi ngineminyaka esingu-25 angitokozi indawo wasuka weza lapha eSouth Africa. Kusho ukuthi kwabalula uma izongena ngase-Cape Town njengoba simthola ukuthi ufikele eCape Town. Uma ubheka u-1886 25 years ago uma izalwe ngo-1861 25 years ago wafike lapha eqala nje wasebenza. Uma umbheka engena ethola itoho eCape Town engumsebenzi nje lojwayelekile just a labor. Ubuke ngiyazi ukuthi njengoba silana nje iningi lethu suka ezilalini noma kuphi ungakubiza ngani ufika la indawo azikho zokuhlala uhlalela iWem uhlalela iClip uhlalela iDayton. Yabo nje uhlala la iDayton nje zithi mayiphuma insizwa kade iboshela kaNkolombe zifika ntambama ziyoshaya isikali ematsheni. Naye uBernard Mizeki wathi mayifika la wabuka insizwa ezenze njalo. Ntambama mayiphuma etohweni zigijime zithi zokwehlisa ithukuthuku ziyoshaya ilokhuzana isikali. Wathi mina angeke ngikwazi ukwenza lokho. Waqala ngesikhathi izintambama ziya ngapha ziyoshaya ikali. Waqala yena wafuna ukufunda. Uvuleka amehlo akhe mathi ufuna ukufunda. Wathola imishini iyakhona la eAnglican. Wangena ngaphakathi. Waqala wafunda. Umulandela kahle ukufunda kwakhe kuthiwa uyena wokuqala noma ungawokuqala abathola ukubhabhadiswa ebandleni lethu. Ayike lilala emlazeni wami. Kodwa iSt Philip eseCape Town. Omunye wokuqala owabhabhadiswa ngaphansi kwenkolo yobuKristu. Ungakhohlwa ukuthi usuke emakhaya kusuke kuphilwa impilo ehlukile. Yasemakhaya baphatha induku abantu benza zonke izinto abanye abangakholwa kodwa nje impilo yasemakhaya mefika la uthole inkolo yobuKristu wangena kuyona wancika kuyona wahlala. Leminyaka efikile oqala muzobheka uthe mayingene efunda ntambama wafunda izinto eziningi. Ufunda ngenkolo uphinde uyafunda yena nempilo yonke nangezilimi ngoba kuthiwa mawubheka izilimi ezu8 akwazi ukuzifunda zaseAfrika. Ngokukhulu ukusheshsha zangena kuyena emqondweni
waphinde waba nezilimi ayemasterisha kuzona ezintathu ezaseDashi kusho ithi Afrikaans leyo nesingisi nesifrench futhi waphuma phambili kulezo zifundo khombisa ukuthi umuntu wayezinikele kakhulu uBernard esikhathini esincane efikile la eSouth Africa. Angithi kuyazi-ke mangabe ungenile ngaphakathi ebandleni usebenza mningi imisebenzi abasuke behola ibandla bekubuka bambona ukuthi wenza kahle lo mntwana. Ngishilo ngathi at the age of 25 uyabona la eSouth Africa sazi ukuthi 35 years i-youth, then over 35 years sesimthatha lo muntu ukuthi asabalwa ku-youth. Manje uBernard uyambona ukuthi yena ungumuntu omusha. Lesi sikhathi efikile la eSouth Africa eseCape Town wenza zonke lezi zinto bayambuka ababengabele amamishini eCape Town. Engakuba kuthema zenzeka izinto wathi uzimisele lo umntwana wangena ngaphakathi wayofundela ukuba umkhathekisi. La njengamanje mangikhumbula kahle umkhathekisi engikukhumbula kahle wake wafika ngakithi ngala mina ngwangala ngasemgaba ubalula mase umuntu wasemgaba emnini kwakumkhathekisi uGigaba abo ugcina futhi wawumfowabo kamfundisi uGigaba ubaba kaMelusi abo ugcina umkhathekisi engamuzwa ngalanga angibajwayelanga abakhathekisi mhlawumbe ubaba umfundisi yophinda sinikeze ithuba ngalona asichazisele ngabakhathekisi ebandleni lethu. Wathola isifundo wafunda wangena khona wathola nokuthi abe umkhathekisi. Uyabona ukuthi uyaphuthuma impilo yakhe iyashesha. Bathe mabembuka zonke lezi zinto zenzeka la eCape Town eZoniblock wathi cha ngeke ngoba ubishophi uyahamba uya eZimbabwe ubishophi uBruce akamthathe uzofika wenza umsebenzi lapha eCape Town elokhuzana eZimbabwe. Kusho ukuthi ngesikhathi uBishop Bruce ehamba eya eZimbabwe bamthatha uBernard wahamba naye. Thina simbona uBernard sesithi semashona nje usuke eCape Town ngoba eyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ufike eSouth Africa ezokwenza umsebenzi njenganami nje ngifuduka endaweni yasemakhaya ngize eThekwini ngizofuna amadola. Kube kanjalo kodwa sesimthola manje usele uphethe indaba ezisehambisa indaba ezinhle manje zikaNkulunkulu. Akasahambi ngale ndlela yokuthi ufuna ukuziphilisa manje useyathula uyaphuthuma ngoba nakhona esela eCape Town wayezinikele ngayo yonke indlela akukho la wayengangeni khona ngoba uyathola ukuthi nantambama wathi mangabe kufundwa wayilekelela abanye abafowethu ababe donsa kanzima. Angithi uyazi ukuthi masifunda abayile ema-university bazokutshela ukuthi ukwenza i-third year ubusenawo umlenze mhlawumbe othile waka-course 2 uhambe nemlenze naye wayisiza labo bazalwane ukuthi laba ababesele benemlenze abasiza abalekelele bafunde ngokukhulu ukushesha. Kusho ukuthi umuntu wayezinikele ekusizeni umphakathi or i-society at large. Mayifika eZimbabwe yoqala nje mayifika wakha umuzi wakhe uthe mayiwakhile lo muzi wobonke lo muzi awanele mangabe engeza ukufaka abantu abaphenduka afake inkolelo zobuKristu enze gospel enze zonke izinto ezimayelana noNkulunkulu ngaphakathi esheshi. Uthesa wakhile umuzi kusho ukuthi bagcwala beza eshumayela ephendula abantu wabona ukuthi makashadele ngokukhulu ukushesha waphuthuma washodela umama wabo umutho kulula ke mangithi umutho ngoba mina ngithi ngazabala umuthwa uthe mayisezenza zonke lezi zinto khumbula ukuthi njengoba ngishilo yonke lento uyenza ngokukhulu ukushesha ngoba mubheka lo 5 years manje seseCape Town ngoba ngesikhathi emuva that was 1891 emuvela eZimbabwe ufika wenza lo msebenzi uthola inxiwa uyabekwa uyakha uhlangana nabakhosi bonke laba bantu ubuka indawo ukuthi cha mina inhloso yami ukuthi ngifake inkolo yobuKristu kule ndawo. The minute eqala introduce le nkolo yobuKristu
uyasebenzakalani manje ubhidliza izakhiwo ebezikhona zamakhosi noma zethu thina zenyanga ungabeka noma ngayiphi indlela oyicabangayo ngesikhathi ekubhidliza lokho ngoba ngithi uyazi njengoba ekwakhe lapha sekuyakhonza kusho ukuthi abantu bebeke enyangeni bephila abasayo sebeza la ekhaya manje sebethola ukuphila la kuBernard ngoba uyabashumayeza abantu abakhulekela abantu bayaphila abantu yaqala inkinga manje endaweni kwaqala inkinga kwathiwa lezi inkolo lezi yizo lezi ezizosibulalela isizwe sethu nendlela noma amasiko ebekade siphila ngaphansi kwawo ngoba engakuba ke zonke lesikhathi kwenzeka lezi zinto kwafika isikhathi that was 1896 la khona kuthiwa khona ibizwa ngeMashona uprising abasuka umphakathi uyazi ke makuthiwa uprising so sekuvukelwa abantu betotoya benza zonke izinto baqala abantu balwa bathi cha ama-missionary wonke lawa asilathela lenkinga ukube laba abantu bale ama-Europeans azange afike la ezweni lethu ngaba kunje kwaqala ke impilo yabanzima manje kuBernard ngoba labaholi bomphakathi sebevukela inkolo yobuKristu eholwa uBernard ngaleso sikhathi ngoba ababhishobhi babenikeze yena ngaleso sikhathi kwathi noma sekukhona isigijimi sesimhlebela sithi Bernard sekubi baleka ilapho ke mhlambe fanele thina sibe sesithatha kona kakhulu ukuthi umbutho wethu bese uqhamuka ngalokho ukuthi uBernard umuntu ngempela owathi noma sethi wabaleka wathi ngeke ngibaleke mina ngoba mina ngimele inkolo yobuKristu uma ngizobaleka ngishiye ngeke kulunge ongenani mangife kuphela mangifa ngaphansi kwenkolo yobuKristu Yes. ayike uyabona isigijimi mase sidlulisile umbiko akusekho ukudlula lokho bakwenza okufanele bakwenze kwaqhubeka uBernard washumayela ivangeli baphenduka abantu baphila abantu bafika ke laba abathatha isinqumo sokuthi basusa umphefumulo wakhe noma ababehlose indlozi ezimbi ngayo bafika ekhaya bamdonsa bamhlasela uma ubheka ibheji lethu line esagile esivundile sithe nomkhonto othe ngoba sikuthatha lokho hayi ngoba sikuhlonipha kepha siyaqhakambisa ekutheni uBernard Mizeki wahamba umphefumulo wakhe emveni kokuba ehlaselwe ngemkhonto nangesagile kule khaza manje abantu badutshulwa kodwa yena ngesikhathi bemthatha ekhaya bamshaya ngesagile abamgwaza waxhugela ke ngenhlanhla bamshiya bethi mhlambe usephangalele waxhugela wahamba bazothola indawo la phezulu ngasentabeni nabazi ukuthi afika nale khona etshini hayi kude kakhulu ngasekhaya ngoba umama wakwakhe waphuma nalo usize ekhaya behamba bezama ukumbheka emveni kwesahlakalo mhlambe bamthola esalele ephefumula wayengakadluli ukumthola kwabo basuka noma ayopha ngalo ndlela yena akwazi ukuthi mhlawumbe ayisule amanxeba ngaleso sikhathi bathi abaphuthume uyazi umuntu umelimele ufise ngathi ungambathisa ufise ngathi ungamnikeza ukudla babuyele ekhaya beyozama ukuthi mhlawumbe bamthole lokufana nalokuthi ukuze afudumale ngoba phela usendle ngeke futhi bambuyisele ekhaya ngoba ekhaya bayazi ukuthi uzohlasela bahamba ke babuyele ekhaya bathe masebe kamama bethi mhlawumbe sebelungisile bethi bazama ukubheka lapha la bemshiya khona babona umbani oshaya njenganezulu angithi uyazi mangabe mubuka lapha uyazi ukuthi khona into eshiye lapha mase kubanika kwenzeka into awu ikhona nje lapha la ikhona okusho ukuthi ke ubaba uNkulunkulu wayesadlala indima yakhe empilweni yakhe uBernard Mizeki bathi mase befika lapho ebekade bemshiye khona bafika engasekho abanothisa ukuthi la yehlele khona itshe laselidabukile likrekile ukukhombisa ukuthi umbani wafika washaya lapho akaphindangeke atholakale ngoba ngithi babemshiye lapho babenenkolo ukuthi bebuya bazofike bamthola abesephuthumiswa mhlawumbe anyengwe kanjani ababange besamthola kusho ukuthi ke waphelela lapho ngoBernard Mizeki
ukufaka ukuphila kwakhe konke nokuhamba kwakhe emhlabeni. Kodwa into ayishiya kuthina uma ngithe eqaleni ngivula umlomo ngathi uBernard Mizeki awusungulanga umbutho. Ukuthi ngesikhathi esephilile emhlabeni wafika ezweni lase South Africa wawenza umahluko empilweni zabantu baningi abashintsha. Ukuthi ke thina njengoba singamadodana zingaphi impilo zabantu esishintshayo. Ingakho ngithe ubaba umfundisi ukushilo omningi mina ngeke ngisakusho. Zingaphi impilo zabantu esishintshayo. Ikuphi esikwenzayo kwi-society ukulekelela abantu ngoba siyamthola ukuthi ekuhambeni kwakhe kwempilo wayilekelela labo ababe nemfundo eyiza kancane asheshe abanikeze ukuthi mhlambe bakwazi ukushesha ngoba uyabona umuntu okwazi umasterisha ama-language more than 11 njengoba kuthiwa waye-8 ala e-Afrika wathatha angaphesheya angaphezu kwawu-3 ewazi ukwakhuluma ngayo yonke indlela. Kusho ukuthi lowo muntu wayezinikele ngaso sonke isikhathi. Thina ikuphi esikwenzayo umphakathi wethu? Ikuphi esikwenzayo ebandleni ngoba uqale ebandleni ngaphakathi engumuntu nje wagcine ebona ukuthi cha angingagcinile mangibhabhadiswe. Ukubhabhadiswa kuyinto ebalulekile ebandleni lethu likaNkulunkulu, angibeke kanjalo ngoba njengoba sikhona sonke la angaze ngizothiwe thina la ebandleni lethu umuntu kade eqiniswe ngazange abhabhadiswe. Okusho ukuthi uma ulandela yonke iprocess kaBernard Mizeki yempilo ukwenze konke within 35 years wadlula emhlabeni. Kodwa uyabona ukuthi efike la at the age of 25 wahamba emhlabeni ena 35 years ngo-1896. Kusho ukuthi umuntu okwaze u-10 years wakhe i-master plan yakhe wayehlele kahle. Siyazi kunama-short nama-long range. Yena wayibeka ku-10 years ukuthi within 10 years ngoba sengik-achieve konke. Mhlambe nathi sisengakwenza lokho ukuthi kusukela namhlanje ube ne-master plan ezokwazi ukuthi ekugcineni emsukwane uhamba ushiye umuqa emhlabeni. Yes. Amen.
ujombile sihambile omele sihlale ezingaphambili azokwethula amadodana. Ngathi senza ifungo nawe mawuthi awuyona indodana noma mhlawumbe ke usamile kungakuhle ukuthi nawe ube ingxenye yalokho sekhasini 72 encwadini zethu noma kulamaphepha ikhona ama-photocopies. Nokuhlala ngekho akeze umele sihlale zokwethula, asizikwethula wonke ngamanye kufanele siwethule njengoba ngasikhulumile corporate ngenxa yesikhathi. Otherwise uba nje bekuyisikhathi sethu besovele nje one by one sikwenze lokho, kodwa ngenxa yesikhathi ngiyacela enze corporately lozowethula sekhasini 72. Okay. Baba ohloniphekileyo kakhulu enkosini, ngithula kuwe lamadodana yes ukuba avuselele njengamalunga ombutho yes. Mfowethu njengebamba kasihlalo bombutho wenelisekile yini ukuthi balungiselelwe ngokwenele ukuvuselela izifungo zabo na? Yebo, ngenelisekile. Inkosi inani? Inawe futhi. Bathandekayo uKristu, ngaphambi kokuba sivuselele izifungo zethu njengamalunga ombutho, ngiyanxusa ukuba nivume ukholo lwenu kuNkulunkulu enaba bathiselwa futhi naqiniselwa kulo, nayemukela inkolo yobuKristu efuze inkolo yabapostoli. Kuyintokozo kimi ukuba ngivuselele kanye nani njengamalungu ombutho kaBernard Mizeki. Kumele ke sizibophezele ukugcina izinhloso nemigomo yalombutho elandelayo. Izinhloso nemigomo ngiyacela uyifunde njengebamba kasihlalo. Noma sonke asivume kanye naye ibamba. Ukumemezela ivangeli lobukhosi bukaKristu ukuqhubezela phambili ubudlelwane, ukukhuthaza ukufundwa kweBhayibheli, ukuzijwayeza izenzo zobunceku, ukukhuthaza ukwamela abazalwane nalabo abasisiko, ukufuna abagulayo nokuzijwayeza ukwenza inkonzo yokuphilisa, ukuba nesandla ekuhlanganiseni izidingo zomphakathi, ukuqhubezela phambili nokukhuthaza amadoda ekubeni abaholi empilweni yemali. Siyabonga ke sihlalo wethutshana, cela sihlabelele iculo.
Bafowethu niyafiswa ukuvuselela njengamalungu alo mbutho na? Ngiyafisa. Nizimisele ukugcina imithetho nezinjongo zalo mbutho nokuhlonipha bonke laba babekwe phezu kwenu enkosini na? Ngiyakwenza njalo ngisizwa inkosi. Uyakwethembeka ekufakazeni ngoKristu inkosi yethu emphakathini na? Ngiyakwenza njalo ngisizwa inkosi. Nkosi vikela laba bafowethu ngoba balo lwakho lwasezulwini ukuze bengabakho njalo njalo bakhule umoya wakho ongcwele imihla ngemihla baze bafinyelele embusweni wakho waphakade. Amen. Amen. Baba wethu oyingcwele, siyakhulekela lo mbutho kwi-region, sikhulekele nabaphathi bayo abakhona la phakathi kwethu, sikhulekele nemibutho yamadodana ikakhulukazi baseweseli abakayinathi la kule ndawo, sikhulekele kanye nabalingwa bazwile izinjongo, bazwile nemithetho yenqubomgomo umbutho. Siyakhuleka moya oyingcwele ukuba uphelelise lokho sokuqalile empilweni zabo. Konke sicela ngayo uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen.
Masigcine-ke iy'nhliziyo nezingqondo zethu ekumazi simthandeni uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Nesibusi kaNkulunkulu somandla, uyise nendodana nomoya ongcwele, masibe phakathi kwethu sihlale kithi njalo. Amen. Amen. Ngicela sihlale phansi. Well, angazi executive if he has some announcements or something to say. I think we're on record time. We're staying within 10:30. We'll be out of this place. Ukuvuselewa inkonzo ka 11 o'clock. What's the time? It's 10 past. 10 past. We are on record time. Ngoba kwase babaqala bayaphethiza ngapha 10. Some of the Mizeki members got something to say, then you can come forward. Amadodana zidini umama umqobekeleki ekuseni angibulise Kristu inkosi. Kristu inkosi. Elokuqala wafundisa nasithi inkosi bawusinamadoda abaperishi egameni la-executive kale perishi sithi siyabulela ngokusihola inenkonzo. Siyathemba futhi sisavuseleleka. Emva kwe-COVID ngiyaqala ukubona ngokwenamba abantu ii-members alapha ekhaya zizoku-20 hayi ndihleli phansi njengonobhala mfundisi weperishi ngifuna ngisihlala ngiyabala ndiye bazi baphuma baphelele. Ngiyaqala emva kwe-COVID masibonge kwi-region ngokuthi sivakashele sibonge xa sithi ngumzuzu wokugcina sithi sicela sihlale ngokamntamo nifike. Ngiyacabanga ukutshele ngolesibini noma ngolesithathu ukuthi hayi fikani, kodwa anisiphoxanga navuma nathi hayi sobe sikhona kwi-diocese okamahlase nokungwala ekhaya. Masibonge nawe ukuthi kube khona ukushoda nje bakudlula sithi province kodwa no-House of Natal imelele kuyo yonke indawo. Masibonge kuyo ndawo. Make ngibonge mfokamaheta mfokathungana bamfundisi wamkhuluma umfundisi umzisi Sibili nawe mfana wakhe nawe sithi Ngiphakamisa umbono nawe sithi nangabe ukunatshana uSibilo waye umshumayeli wasembali engenisa inkonzo ka 3 o'clock lapha ecathedral uyise wamfana wagcina ewudikoni wala eKetoman eBalbata ehlala lapha endlini khona eKetoman Chesterfield. Hayibo uyiweseli kwakuyishanhliziyo uyiswa lo mfana. Ngiyabona ubuso uyibeka unatshana. Hayi unatshana. Mama wakho ubani igama lakhe? Umama? No igama lakhe first name. Ana. Udadewenu umthungi Samuel eThekwini. Udadewenu. Uthunga khona eChesterfield. Nimdala ndingcwele apha windows.
Asilolo manje ngoba akahlekanga maye wesile into amawesile siyawazala mfundisi. Osna sanbulela baba. Ngizwasebenzile nonke ngiyabulela xa benthe nani ngizokuthola vele ngapha. Omakhelwane ngiyafundisa balapho kulapha ngasePicket bethu abakude kakhulu omakhelwane bethu bona abazalwane basewesile siyambulela xa nithenana xa simkhwala khona sivakatshele sisodumisa nani nibe khona okwami mncane nje mfishane yakuphuma inkonzo-ke sekeyibhala umfundisi sizamcela-ke madodana ningene phaya kulandlu leya nginifumane nje amanzi aselwayo noko nisuke ekuseni kakhulu ngiyaqonda lento kuba umntana usuka le ePortshepstone noko kusuke sekelande kakhulu loke nifumane nje amanzi phaya ningene phaya okunye-ke sisala sikulungisa thina selikhaya njengeparishi enkosi kakhulu ngiyabulela kakhulu bazalwane enkosi. Hayi-ke angibonge nobhala jikelele kodwa-ke I don't want to leave out uMaphongwane umthuma ukuthi ihlangane le nkonzo. Thank you very much, Baba. Otherwise, I wouldn't have done what I've did if at all it wasn't for him. Siyabonga kakhulu Baba Maphongwane. Cela siphakame sihlabelele
Amen. futhi niwaziwa phesheya Yeah. naniwaziwa khona njengoba sithatha nje hayi nizoyibona ngempela Facebook international platform. Amadodana sibonge umfuka mjato. He always does a good job. Because my boss is Seba. Amen. Ake simbizi yami yini amadoda. Busisa.
No, not wonke, corporately. Lunga. Corporately, adapt. No.